Izana, uyabahlolisa. Chomi bathi ufuna isikhubi. Chomi uyamkhashela ungitshelile. Wena like bazokubona mangasiya ushosoya madumbeya bela garage. Okay, Kasper uthi ngimnye ayisubi Uyaseka. Chomi ngithi ke uyabiswa bangilanda wathi. Okay, ngiyithayima. Okay, ngami Oscaramaima athi uyichina athi designer ayinomsayina athi nomubisa lo sishma manje uyinika okay abazomsinya azokaspa baby athi baby Yebo. Bayasifayita mina. Yo wena ungcono khona uyengale like ngishaya ama-tweet ngashaya ngathi ngiyeza waphela manje yathi ngifisa ngathi angave like makavela break ayike asithembe ukuthi uzovela-ke uyasimele ngitshele lo guy answer yakhe akusuye lo asena intombazana kanjena akusuye lo ya uye Ntombazana, what you would think? Mina ngintombazana angeke ngihlanye ngibe yilesi noma mina I'm girl shame. Yo, makathomo. Yo, ngaphinga ukuthi ngiphima everyday. Ukuthi mina ama-cricket akubhodi. Ngimlaye njengeqanda manje ngi-crack yabo. Manje ususa inkukhu yabo. Yes. Yo, Tommy, yazi ngiyabonga ukuthi ngitshelile like. Oh yes, thanda sami. Yo, phela nami ngangibambisa ifaya. Yo, ubanedrama. Kahle nje. Kahle. Maka shap.